Uma nje uyubone ukuthi kulowo muzi makukhishwa ingane ise esibayeni ifake iphinifa bese ithethe ingubo mhlawumbe noma ibeke emahlombe, akusilona usiko lolo. Into le kusasa ezoba inkinga nezimbangela eziningi ekwenza ukuthi izingane mangabe seyifike emendweni ifike ngaphatheki kahle sigcine seyiba nenkinga kuthiwa ingane siyadivorce, kanti ngokwesintu ayikho idivorce. Webafowethu, ingubo le esuka imbethe umuntu wesifazane isuka imbathe yonke umzimba, usuke yena ngaphansi engagqoke lutho. Abantu abakuqonda ukuthi umuntu uyabulawa kubo ayovuswa emzini, uyabulawa kubo ayovuswa emzini, hhayi ukuthi umuntu ngaphansi ufake iphinifa kodwa umbethe leya ngubo noma ubhince leya ngubo. Cha, leya ngubo isuke ifake umuntu nje ngoba nakho usuke senjani, usuke sekhanselwe kubo, wabulawa wayovuswa kuphi emzini ngenkomo yomqhoyiso. Azofike yena athi mesenza imigilo ingane yakhona kucaca ukuthi unozibanibani uyavuka la usezoba inkosikazi yala ekhaya ngombese wakhe lo ozobe uhlala ebhokisini oyigugu elingasukumi phansi kuyena. Abantu abakuqonda ukuthi awufaki lutho mangabe ukuthi uyakhishwa kini. Mangabe ngusakhishwa lapha kini usaya endlini yangenhla ungasibhinca isidwaba, uma usaya endlini yangenhla ungene esibayeni usibhincile isidwaba. Musuphuma esibayeni sewuya ngaphandle sewufika uyakhunyulwa-ke manje isidwaba sewufakwa le ngubo okumele uyongena ngayo emzini. Umthimba ungene ngayo emzini ekuseni uyaphoqa, ungena uwena uzojika enhla kwesibaya kuyaphoqa. Ayebona-ke leyo iphoqa ngampela leyo. Abantu abakuqaphele kakhulu lokhu engikushoyo. Musana ugqokisa iy'ngane, iy'ngane izobuya emzini, kuningi okuphambene nikwenzayo for iy'ngane. Ingane imiyogana nje iphuma buze kubo njengoba yayizelwe isiyozalwa kabusha, ingakho abanye beze bebulale ngisho izitsha yonke into yayo ekhaya kade isetshenziswa iyabulawa. Manje ukuthi ibinelawo ngoba intombi yayiba nelawo layo liphiwe omunye osele ngemuva owudade ozisebenzisa kuseyona elayo. Ngiyazi nabantu abazoma ngathi intombane iba nelawo, abangathi intombane ayiba nelawo, insizwa ehamba ikhwe. Siqala la ku-social media ikhwa lihanjwa sekuyichilo manje ikhwe sekuyinto engenziwa. Siqala manje la ku-social media ikhwe belihanjwa namanje lisahanjwa njengoba le ntombi isashaywa namanje iqome ngeduku. So-ke abantu abaqonde indaba ukuthi umuntu umekhansela kubo kusuke kube ukuthi usuke eyovusa kwesinye isibongo, usuke sefana nokuthi uzelwe kabusha, useyingane yabulawa. Kuyingakho ngisho umthimba uthi siyilethe nansi ingane bathi basemzini ngishe na-90 bothi ingane. Labantu abaganana sebebadala abangafuni ukwezinto ngesikhathi bayothi silethe nansi ingane. So-ke abantu abaqonda ukuthi umuntu akagqoki wesifazane emekhishwa kubo uyakhanselwa uyovuswa kuphi emzini. Kubalulekile kakhulu lokho. Aphinde angahlukani nebhokisi lakhe athi mefika ekuseni umthimba bese uyagqumshela yena ahlala esihlahleni, ahlale eduze nebhokisi lakhe elosuka lapho lesigcawini. Lo mgcaca abawuthanda abantu abawuyeka useless, awunasidingo kubantu abamnyama lo mhlobo. Ngiyabonga ethuba.